Uduna nje la ekhaya. Yabona ukuthi uhlobo lwenkunzi ludlala indima engakanani. Inkunzi mayisuka ikhona kuleso sibaya kuvama ukubonakala ukuthi inkunzi yakhe enjani. Ayi kodwa amaduna ayingeke. Asibayeke uzomuva uma wakhe. Uyabona amankonyane azalwa le ndoda la abomvu njengayo la kuze kuyofika ekhoneni lapha phansi. Hayi indlebe ke isuke ugaranto. Lezi londa lapho ukuthi umuntu ngendlela ngokumele. Okuyiduna. Uyiduna mntwana. Iplaza lenkomazi indala kodwa iyalishaya inkonyane. Yey. Emikushayela inkonyane ivele ikhipha into oyibonayo ukuthi hayi le iphilile. Nyama manje. Amehla amnyama efuzunini. Asande ngamaduna. Amaningi kakhulu kufanele ahambe. Kodwa la Sonosakhe afuna ukukhela kahle. Wonke nje mntwana. Yabona nje elishaya kulo mama iduna we. Sibona mase kuyi ukuthi mase qala ukubula ukuthi lithi sishayako. So sisefa la angakwazi ukubula. Akuyenzeka likhulu lithithiza nje uthola ukuthi kanti ifihle induku emqubeni vele lixake ngenduku. Yafana mncane uzobingelela. Ithini into yakho nange umama wakho. Sokusiza ngani thina? Nangu umama wakho lapha. Ikiyancelisa kodwa. Inkonyane ningasithinti mhlawumbe unina akaqede ngisho ukulikhotha. Hayi kodwa ulikhothile. Le nkomazi ukuthi ingahlula ukwenza umsebenzi wawo kuba umama. Indala egemini. Indala mntwana lekwathi uyaqala ngomadawani ifika la ekhaya. Ukuzala. Akame lo anti yini sekumemezelayo nombuzo uthi ufunani? Hola. Ahora solani. Ya nayi khona la.